master for 6 years. Bese ekhululwa ngonyaka ka7 kuthiwa akahambe ephindele kwabakubo. Uma ngabe efike la engenalutho mase sekhululwa uzokhululwa engenalutho. Hallelujah. Uma ngabe efike la wafike umaster wakhe wamganisela ngomuntu wesifazana wathola umfazi wabe esethola abantwana. Uma ngabe sekushaya unyaka ka7 segoduka mamtshana uzogoduka yedwa ukufike yedwa. Ingane ayishiye nonkosikazi amshiye. Qhubeka verse 2 sizwe ukuthi thini singalikhulumeli. Umuthengisigqila esingumhebheru siyakusebenza iminyaka eyisithupha ngowesikhombisa siyaphuma sikhululekile ngesihle. Sikhululekile ngesihle usidedele sihambe. Yes. Uma singena sisodwa siyaphuma sisodwa. Yes. Uma siganiwe umkazi uyaphuma naso. Yes. Uma ngabe efike nonkosikazi eganiweke wafika nonkosikazi akamtholanga la. Hallelujah. Ufike naye emphethe ngesikhathi ethunjwa noma ngesikhathi ethekwa. Kodwa mase sekushaya isikhathi sokukhululwa kuthiwa hayi ngoba kubuzohamba naye umfazi wakhe. Yes. Uma inkosi yaso isinika umfazi yena uma ifike ngenalutho ke umaster wabese esesibonela ukuthi cha ufanelene nalo. Ufanelene nalo. Yes. Uma inkosi yaso isinika umfazi yena esizalela amadodana noma amadodakazi umfazi nabantwana bakhe bayakuba ngabe inkosi yakhe. Bayakuba ngabe inkosi umaster. Yes. Phume sodwa. Yena phume yedwa. Yes. Uma isigqila siya kusho nokusho ukuthi ngiyathanda inkosi yami nomkami nabantwana bami. Isalvation ilana ke uPaul ngoba ebathi mina ngiyinceku kaKristu Jesu. Ngaba yabazi ngisigqila ngokuzikhethela. Hallelujah. Uma ngabe inceku ithi umaster ethi njengamanje unyaka ka7 hamba. Uma sithi sigqila angikwazi ukuhamba ngibuyele kwabakithi. Ngoba uma ngabe ngibuyela kwabakithi impilo yami ayiphephile. Uma ngabe ngiya kwabakithi ishelter nginayo. Ekhaya ukuthula sinakho. Nokudla engizokudla nginakho. Wena master ubungiphethe kahle. Amen. Impilo yami iphephile inakekele kangcono mayikuwe. Insindiso. Yes. Khona inkosi yaso iyakusisa kuNkulunkulu. Okay. Uma isigqila siyakusho nokusho ukuthi ngiyathanda inkosi yami nomkami nabantwana bami angiyuphuma ngikhululekile. Yes. Khona inkosi yaso iyakusiyisa kuNkulunkulu isimise eminyango noma ensikeni eminyango. Inkosi yaso ibhoboza indlebe yaso ngosungulo size simkhonze kuze kube phakade. Hallelujah. Uma ngabe ke isigqila gogo sithi angikwazi ukuhamba. Mina nabantwana bami ngizohlala. Ngoba impilo phandle inzima. Hallelujah. Uthi ke uMose uNkulunkulu kuMose uthi inceku umaster yomthatha ahambe na amise phambi komnyango wendlu kaNkulunkulu. Mase yomthula phambi kaNkulunkulu. Mase mshaya uphawu endlebeni. Njengoba ubona abantu bekreka. Uyakwazi ukreka ubona amaNazaretha. Uyabona labo bantu noma labo gogo bakudala noma bala ngakoba kuNdlovu lezi zakwazi zangale koba uNdlovu zathanda ukreka. Hallelujah. Uma ngabe kumaster sishaya uphawu, uma ngabe sesithe angikwazi ukubuyela emuva sishaya uphawu. Sibe isigqila ngokuzikhethela. Sibe isigqila esikhululekile. Kodwa sisesandleni kaMaster. Uthi kuPaul inceku kaKristu Jesu. Uyithatha lapho uthi mina sengiyinceku kaJesu. Ngisevile for 6 years. Ngonyaka ka7 kanuka inkululeko kwathiwa ngibuyela kwabakithi. Manje angikwazi ukubuyela kwabakithi, angikwazi ukubuyela emadlozini. Angikwazi ukuqala phansi ngiyoqala enye impilo. Impilo yami i-right mayikuwe Master wami Jesu. Ngamanye amazwi uJesu uba ngumaster. Hallelujah. Impilo yethu masinikela kuye sibe sesishaya uphawu lokuthi sibonakale ukuthi laba abantu bangabantu bakaKristu Jesu. Sizigqila bazalwane ngokuyikhethela. Hallelujah. Njengamanje kunomthetho kaMaster osibophileyo.
njengamanje asaphili noma kanjani kodwa sesisezandleni zika master ngoba impilo yethu ngeke sikwazi ukuyiphathela sabuya sathi manje njengoba sila ingoba sihlulekile phandle ngoba izinto zihlulile ngoba impilo phandle ihlulile ngoba asikwazi ukukhala phansi sithatha imbuzi siye emsamo manje sesithi Jesu impilo yethu siyibeke ezandleni zakho insindiso injalo upholi inceke kaKristu Jesu impilo yami nginikele ezandleni zakho haleluya upholi inceke kaKristu Jesu impilo yami mayisezandleni zakho Jesu iphakeme haleluya uJesu wasithenga abazalwane wasithenga ngenani eliphakeme haleluya asakwazi ukubuyela back ezintweni ngoba sathenga ngenani eliphakeme 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 his condition sikhuluma ngecondition yakhe 1 Corinthians chapter 6 19 to 20 kepha anazi ukuthi umzimba wenu uyithempeli kaMoya oNgcwele okunina angithi uyabona mase sesikuKristu Jesu impilo isishayile phansi sibuyela kuJesu mangabe sesikuJesu umzimba wethu even ngisho umzimba wethu uyithempeli kaNkulunkulu yes enimamkele kuNkulunkulu nokuthi anisiba benu na ngokuba nathi ngangenani elikhulu babazalwane asisesiba bethu insindiso isho ukuthi akukho la esesisabela khona ngisho bengathatha amagama ethu bayawagqiba emathuneni bethi basibiza khona sakwazi ukusabela haleluya asasabeli lapha noma bengathi bayasiloya kodwa asisaloye ngoba asisabona abantu balapha kodwa sesingabantu impilo yethu siphelele kuJesu uma ngabe sesindisiwe impilo yethu iphelela kuJesu noma ngabe zishaya izinto phandle kodwa siza kuJesu sizo reporter nasi simo manje sikanje let's reporter khona kuJesu sithengiwe asisebona bethu haleluya asisebona abakithi ngoba impilo isehlulile sidikiwe ithuba lokubuyela emuva kodwa manje uthi uPaul inceke kaKristu ngisakwazi ukubuyela emuva haleluya sengiyisigqila sengiyisiboshwa sika Jesu le makuthiwa uyisiboshwa kusho ukuthi ugqoke iuniform yangaphakathi uma igqoke iuniform yangaphakathi akakwazi ukuya ngaphandle ngobuboshiwe siboshiwe la haleluya impilo yethu iphelele labazalwane asinayo enye option asingenzi njengabantu ongathi mabevuka ekseni ukuthi bacabange okunye lento ukuthi each and every Sunday sibela ukuchaza lokho ukuthi asiba bethu haleluya impilo yethu siphelele sithengiwe ngenani eliphakemeyo lento yenza ukuthi noma uzwe istroke sikushaya uthi angisesiyo wami ngithengiwe ngenani eliphakeme haleluya noma bengathi bakuzama ngokudla ebusuku angisesiyo wami impilo yami sengiyinikele kuJesu ngithengiwe ngenani eliphakeme Revelation chapter number 5 verse number 9 sithengiwe bazalwane zishawe zaphelela silotsholiwe bazalwane haleluya akuthebo incwadi yesambulo ngeke ngabhale ensukwini kanti incwadi yesambulo akuyona ka666 kanti incwadi yesambulo akuyona yokusabisa ngerapture kanti incwadi yesambulo akusisi incwadi yokutshela ngoSathane kodwa incwadi yesambulo imessage kaNkulunkulu eza kuwe ukuthi uqinise haleluya kaze ngathi uma ucheck uchapter number 4 uqala uNkulunkulu ehlezi sihlalweni sakhe noma ngaba usenawo umuzi mamtshali kodwa uNkulunkulu uchapter number 4 inveze ehlezi sihlalweni sakhe uma iqhubeka ithi kwavela uthingo lenkosazana haleluya uthingo lenkosazana aliveli nje
ngikubalele kanje ngabe kuyathakatha. Hallelujah. Kodwa uthimba lenkosazane livela after ama-storms heavy, after izimvula eziheavy bese kuvela uthimba lenkosazane. Othi mawulubuka uthi iphuzaphi, iphuza ngale. Hallelujah. Sasisho njalo iyaphuza. Iphuzaphi ubona uthimba irainbow idwebile. So incwadi eSamuel chapter number 4 uvela uJesu uNkulunkulu ehlezi esihlalweni sakhe enganyakaziseki. Hallelujah. Uthi mawuqhubeka kuthiwa nothingo lenkosazane lawabonakala. Okusho ukuthi the storm is over. I-message le yabazalwane. Chapter number 5 lesifundayo. Still futhi uNkulunkulu uhlezi esihlalweni sakhe. Hallelujah. Uhlezi esihlalweni sakhe uyalila uJona akazothatha ngahlanganise naye. Njengoba kade ngikhala ningazi ngizothatha ngihlanganise impilo inzima. Hallelujah. Impilo inzima. Kwavela isikhulu sasezulwini sathi ungakhali ngokuba ingonyama yomndeni kaJuda inqobile. Bazalwane njengoba ngikhala emamtshani ungakhali ngokuba ingonyama yomndeni kaJuda inqobile. Hallelujah. Lingakhali lingaphatheki kabi, linganyakaziseki ngoba sithengiwe ngenani eliphakemeyo. Noma ngabe singakhonzela etendeni enje kodwa sithengiwe ngenani eliphakemeyo. Hallelujah. Noma ngabe singakhonzela kwi-flow enje kodwa bazalwane uNkulunkulu esimkhonzayo uyasiza, uNkulunkulu ozwayo. Njengoba kade nibika benibeka uNkulunkulu ozwayo.